Inkantolo yomthethosisekelo ithole ukuthi ikhefu elitholwa omama basuke beyobeletha nelitholwa obaba alinabo ubulungiswa, kanti lokhu kuncisha obaba ithuba lokuzikhethela ukunakekela ingane. Manje bobabili abazali kungakhathaleki ubulili babo nobuhlanga sebezokwazi ukuhlaba ikhefu lezinyanga ezine nezinsuku eziyishumi. The current leave of 4 months for biological mothers should be retained. Leave should not be restricted to mothers but should extend to fathers as well. Where only one of the parents is employed, such parents should be entitled to the full parental leave. Amajaji enkantolo yomthethosisekelo avumelene ngokuthi ziphambene nomthethosisekelo ezinye izingxenye zomthetho obhekele ikhefu elinikwa abasanda kuthola ingane ngaphansi kwenqubomgomo yokuqashwa kwabantu. The declaration made by the High Court that Section 25, 25 capital A, 25 capital B, and 25 capital C of the BCE Act dealing with maternity and parental leave together with the corresponding sections 24, 26 capital A, 27 and 29 capital A of the UIF Act are invalid and inconsistent with the Constitution to the extent that they unfairly discriminate between different classes of parents. Iphalamende linikezwe izinyanga ezintathu ukuba lilungise iphutha emthethweni wenqubomgomo wokuqashwa kwabantu.